Ngiphinde ngibingelele futhi ngegama elihle lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Siyaqhubeka bafowethu nalezi imfundiso sifunda izwi likaBaba uNkulunkulu. 1 Thessalonians chapter 5 verse 20, ningakudeleli ukuprofetha. Sifunda incwadi yesiprofetho. Njengoba sifundile laphana incwadi yesiprofetho lesi. Uverse 3, Isambulo chapter 1 verse 3, ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofetho, bagcine okulotshiweyo kuso ngokuba isikhathi siseduze. Isambulo chapter 1 verse 3, ubusisiwe ofundayo, njengoba ngifunda nje, I am blessed, nabo abawezwayo amazwi alesi siprofetho, njengoba unulalele nje uyezwa, bagcine, bangagcini ngokuzwa kuphela, bagcine okulotshiweyo kuso lesi siprofetho ngokuba isikhathi siseduze. Ukusigcina usho ukuthi lento njengoba ikhulunywa nje, ungathi masuzwile bese uyakhohlwa, ungathi masuzwile bese uhlula nje kanjalo. Njengoba usuzwile nje, ukugcina, ukulondoloza lokho osukuzwile kuwukuba ubheka impilo yakho, ucheck impilo yakho ukuthi i-right phambi kaNkulunkulu, iyamthokozisa uNkulunkulu. Usuzwile manje kuma-videos angaphambilini ngendaba yama-world systems, iy'kole zalelizwe zikaSathane, imfundo yalelizwe kaSathane, amadimoni, ukuthi kufanele siphume kuyo. Thina sisindisiwe egameni likaJesu. Wena uma ungasindisiwe kumele ukholwe inkosi uJesu, uvume uJesu abe inkosi, umamukele, then uzalwe kabusha. Nawe-ke sekufuneka uphume njengomntwana kaNkulunkulu, sekufuneka uphume kuma-systems alelizwe, professionalism yalelizwe, celebrations alelizwe, politics yalelizwe, entertainment. Siyaphuma ey'nkanukweni zalelizwe, siyaphuma kuzo zonke izono. Yonke into oyaziyo ukuthi isono uyaphuma, uyayishiya, uyayidela, uyaphenduka, uyayihlambulula, uyayingcwelisa phambi kaNkulunkulu, ukuze lesi sikhathi solaka likaNkulunkulu, sentukuthelo kaNkulunkulu, sokwahlulela kaNkulunkulu, uma ngabe sekufika sona, wena uyobe uphephile ngoba uyobumi nenkosi uJesu, umi ngakuKristu Jesu. Lithi izwi kaNkulunkulu, uma engakithi ubani ongamelana nathi? Uma uthatha isinqumo sokulandela uJesu imihla ngemihla, uthatha isayidi likaJesu, uma nenkosi uJesu. Ziyothi ithunya ingelo sezulwini zizoletha lezi inhlupho emhlabeni, wena uyobe usafe. Ubusisiwe kumuntu onjalo-ke. Asifunde Isambulo chapter 8 uverse 8 noverse 9, siyaqhubeka. Ingilosi yesibili yayisibetha kwangathi intaba enkulu ivutha umlilo, yaphonswa olwandle. Okwesithathu kolwandle kwaba yigazi. uJohane ubona into naye akakwazi ukuyichaza kahle, uthi okwangazathi intaba enkulu, izinhlupho lezi ezilethwa uNkulunkulu. Kunezinto ezibona ososayensi, abanye ezinye zazo bayibiza kuthiwa ama-asteroids, ngendlela abasuke besho ngayo. But okusalayo ukuthi-ke umprofethi kaNkulunkulu uJohane, umpostoli, wakhonjiswa, wabona izinto, yehla ivela kuphi ezulwini, izophonswa kuphi olwandle. Okusho ukuthi noma ososayensi bengayibona izinto abayibonayo, but bayalitwista iqiniso. Into abayibonayo bangayivezi njengoba injalo, ukuze abantu bangathuki. But sizosho thina isiprofetho sinjengoba sinjalo ukuthi kunento engazathi intaba enkulu ezokwehla ezulwini, iphonsa olwandle. Mayiphonsa olwandle, into okuthiwa ulwandle nje ekhona emhlabeni, ngakube ulwandle Atlantic Ocean, ngakube i-Indian Ocean, Pacific Ocean, ngokwamagama akhona, Atlantic Ocean, zonke lezi, ukuthi ulwandle, abantu abanikeza amagama ngendawo bahleli kuzona, but ulwandle, and ikhona lapho ulwandle oluxhumana khona, lihlangane khona. So ulwandle, kwaphonswa ulwandle, yabona, hhayi utheni izilwandle, cha, ulwandle lulodwa nje. Le ntaba leni iphonswa khona kwenzakalani? Le ntaba enkulu ivutha umlilo, yaphonswa elwandle. Okwesithathu kolwandle kwaba yigazi.
i-130 yaphenduka ini? Igazi. Okukodwa okuthathu kuyalingana. 1, 2, 3. Okukodwa kwakhona waphenduka ini? Kusho ukuthi 1/3. Isilinganiso lesi iBhayibheli elisinikeza sona, uJohane usinikeza leso sikalo ukuthi okuthathu, 1/3 of the sea, kwaba yini? Igazi. Yini umphumela ukuthi ulwandle liphenduka igazi? Verse 9, kwafa okwesithathu kokudaliweyo okwakuselwandle okuphilayo. Yonke into ephilayo ephila olwandle, yonke into usungayibalanga, usungacabanga. Njengamanje abantu abafuna ukudela konke, babhizi bayafunda ey'koleni ema-universities, bafuna imisebenzi okuthiwa i-maritime jobs or works. Imisebenzi yonke ethinta ezasemanzini ezasolwandle zibizwa kuthiwa i-maritime. And kulezi nsuku zokugcina kuthiwa amathuba omsebenzi amaningi alapho. And abantu abazi ukuthi njengoba manje i-shift amathuba omsebenzi asentweni eziphathelene nolwandle ezasolwandle. Anything as long uzosebenza olwandle, thinta ulwandle. Abazi ukuthi kuzofezeka iy'nsuku zokugcina. It's just because uNkulunkulu uzobajezisa abantu, ngoba abantu banaka lezi zinto. Babhizi bayafunda, bafundela ukwakha imikhumbi, o-engineer bakha imikhumbi, bayayidesign, bayayimaintaina. Abanye bayiqala phansi, abanye bafundela ukuthi bayi-maintain, i-maintenance. Akakwazi umuntu ukuqala phansi umuntu awukhanda, kodwa uyakwazi ukukhanda mase ufile unenkinga. Abanye ifenisha yakhona phakathi, kuningi mase ucabange. Abanye abasebenza phakathi emkhunjini, impahla elethwa phakathi, kuningi izinto ezithinta ezaselwandle. Kuthiwani-ke abanye bayadoba, bagibela yona le mikhumbi, bagibela iy'kebhe badobe. Bakha iy'ndobo lezi, bakha amanethi, then yonke imisebenzi. Ngithi angikhulume bazalwane so that kuzokwakheka isithombe, kuvuleka ingqondo lana ukuthi lezi zinto abantu ababhizi ngazo, God is aware ngakho. Uyakwazi uNkulunkulu lokho. But bonke abangayenzanga intando kaNkulunkulu, uma uNkulunkulu esetshenziswa umhlaba, ezinye zinhlupho azoyiletha lezi. Ingelosi yesibili yayisibetha, kwangathi intaba enkulu ivutha umlilo, yaphonswa elwandle, okwesithathu kolwandle kwaba igazi. Verse 9, kwafa okwesithathu kokudaliweyo okwakuselwandle okuphilayo, nokwesithathu kwemikhumbi kwabhujiswa. Fish, everything ekhona lapho elwandle yafa, 1/3 yafa. Mase uhlanganise lonke ulwandle, kwafa ingxenye yokwesithathu, 1/3. Then nemikhumbi ekhona olwandle, uNkulunkulu uyayazi, yona le abantu abayifundele, yona le abantu ababhizi ngayo, yafa, yabhujiswa. Uzobuka uphi-ke wena? Esikhathi kwenzeka lokhu kuwona lo mkhumbi uyatamasa, yabona? Khona lokuthiwa ama-cruise, le mikhumbi lemihle yokungcebeleka, ekhulu, ecebi, ey'gwili. Bahambe lapho olwandle, iyabiza, isezingeni eliphezulu. Iyobe ikhona la uma sekwehlala intukuthelo kaNkulunkulu. Kuyobe isikhathi sobuhlungu, se-punishment, se-judgment, because abamkhonzanga uNkulunkulu ophilayo ngenxa yeminako yalelizwe. Badiliva iy'mpahla, bathutha iy'mpahla, bayisuka kwamanye amazwe, ziyiswa kwamanye amazwe ngayo imikhumbi leni. Imfuyo, ukudla sekutshaliwe, bayakudiliva, izinto, amathuluzi, i-material, kuhamba ngayo le mikhumbi. Ezokuyijabulisa, kuzobe khona imikhumbi yokuyijabulisa, entertainment. Lapha phakathi emkhunjini khona uhlobo lwabantu, khona aba-entertain abanye abantu abaculayo, abanye bayadlala ama-sport athile, bayabuka abantu, kwakhiwe laphana. Mawuphakathi nje usezweni, usemhlabeni wakho, uyakhohlwa because ujabulela imali yakho, ukuthi yonke into ihamba kahle. But kuzofika isikhathi lapho uNkulunkulu ezobhubhisa khona. Ngeke abhubhise yonke into kanye bengakwenza lokho. Wenzela ukuthi laba abafile, abangafile basale, ubanikeza ithuba lokuthi baphenduke, ubanikeza ithuba nje. That's why uNkulunkulu lento uyenza ngegaba.
Ngikhuluma ngento bazalwane, izwi kaNkulunkulu elithembisa eliprofetha ukuthi izokwenzeka. This is not an imagination. This is not a mystery. Akuyona imfihlakalo. Yinto is propheto, yinto ezokwenzeka literally. This is not a myth. Akuyona inganekwane. Yinto ezokwenzeka. Okay? Right, siqhubeke verse 10. Ingelosi yesithathu yayisibetha kwase kuwa ezulwini inkanyezi enkulu, ivuthisa okwesibani, yawela phezu kokwesithathu kwemifula